maseko asithandazele egameni lika Phefumulo wethu Baba wethu ongcwele uNkulunkulu wethu omuhle nothembekile. Thank you Lord. Nasekuseni baba wethu onamandla wonke siphambi kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele silibandla lakho. Siyazendlala uNkulunkulu wethu ongcwele ebukhonweni bakho baba wethu omuhle. Na inhliziyo yethu uNkulunkulu wethu ongcwele yomele wena baba wethu onamandla. Uwe wedwa Nkosi ongasuthisa ukulangazelela kwethu baba wethu onamandla wonke. Egameni lika Jesu waseNazaretha baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Nasi isikhathi ke Nkosi sezwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele kusazofunda umthetho wakho uNkulunkulu wethu ongcwele phambi kwebandla lakho. Baba wethu onamandla makubonakale wena Nkosi kuzwakale wena uNkulunkulu wethu ongcwele khula phakathi kwale ndawo sinciphe uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha mawuzwisiseke Nkosi usakhuluma neimpilo zethu ngegama lika Jesu waseNazaretha siyanxusa baba wethu onamandla ukuba izwi lakho Nkosi yezulu lihlangane nokholwa uNkulunkulu wethu onamandla ukuze likwazi Nkosi ukusisiza egameni lika Jesu waseNazaretha
Mana-ke Nkosi nenceku yakho nakulesi sikhathi baba wethu onamandla wonke ngigcwalise Nkosi ngamandla kaMoya Oyingcwele uNkulunkulu wethu ongcwele gcoba izindebe zakhe baba wethu onamandla angagodli nelilodwa uNkulunkulu wethu ongcwele lamazwi wakho ebathulule bonke njengoba kunjalo kuphila ibandla lakho baba siyabonga thatha udumo-ke uNkulunkulu wethu ongcwele lungo lwakho in Jesus name amen. Phefumulo wethu, phefumulo wethu, lambelewe, nhliziyo yethu, nhliziyo zethu, phefumulo wethu, phefumulo wethu. Ekuseni ngibingelela udokotela, ngibingelela Archbishop, baba wethu, ngibingelela umzali, kuhle ukuba nomzali bazalwana, kuhle ukuphathwa, ngibingelele October, ngibingelela umfundisi uDlamini uBishop engekho phakathi kwethu, ngisazi ukuthi ukhona ngumoya, ngibingelela abefundisi, ngibingelela abaculi, ngibingelela ugogo omkhulu, ndibingelela omama otata ibandla lonke liphela egameni lenkosi uJesu amen. Sibonge uNkulunkulu namhlanje ophinde wasivusa ngomusa nangothando lwakhe. Awu amen. Isihloko sami sanamhlanje ngiyoqhubeka nesihloko besikhuluma ngaso last week, amandla omthandazo. Namhlanje sikhuluma ngamandla omthandazo part 2. Awu amen. Isihloko sithi amandla omthandazo part 2. Siku part 2 namhlanje. Ngamanye amagama siyaqhubeka siyafunda ngamandla omthandazo. Malibongwe ke igama lenkosi. Ngingachithanga isikhathi siyokufunda izwi lenkosi. Let us read the book of Philippians chapter 4, sifunde verse 6. I just want ukungenisa indaba yami ngiyingenise ngabase Philip 4 verse ngeka 6. Ngemva kwalokho sibe sesiya ku book of Acts chapter 12. Zoqela onifundelayo anifundele ndingachithanga isikhathi. Philippians chapter 4 verse 6. Amen. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe ngoNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Awu amen. Ngithe isihloko sethu namhlanje sithi amandla omkhuleko part 2. Awu amen. Lapho sifunda khona amagama okuqala, ningakhathazeki ngalutho. Into yokuqala ezokulimaza ungumzalwana ungumntwana kaNkulunkulu yikukhathazeka. Because the first thing uyazibuza ukuthi kuyoze kube nini ngiphila nalomntwana onje, kuyoze kube nini ngiphila kulesi simo esinje, kuyoze kube nini ngiphila nalomuntu onje, kuyoze kube nini ngiphila kulomsebenzi onje. Igama lokukhathazeka
liza ngenxa yokuma phezu kwesimo esingekho right. Now umbhali into aqala ngayo okokuqala ningakhathazeki ngalutho. Aw amen. Sifunda ngamandla omthandazo. Last week sifundile amandla omthandazo ukuthi amandla sesithandaza enzani, ashintshe izinto, enze kungenzeki kube khona, abizo kungekho kube khona. Aw amen. Lapho sifunda khona namhlanje igama lokuqala esiqala ngalo ningakhathazeki ngalutho. Into esibulalayo uma izinto zingahambi kahle yikukhathazeka. Yebo kunjalo. Cabangela ukuthi njengoba lo mgubo sendipheka okugcina nje owakusasa ngizowuthathaphi. Njengoba sengiqongqotha lo fish oil wokugcina owakusasa ngaze ngizowuthathaphi. Njengoba sengidla lo shukela wokugcina owakusasa ngazi ngizowuthathaphi. Njengoba bengirichentsile nje emsebenzini ngazi ukuphila lo nyaka nonyaka ozayo ne10 years to come ngiyophila kanjani njengoba sengirichentshiwe nje. Ukhohlwa into eyodwa, impilo yakho ayiphethwanga nguboss wakho, ayiphethwanga ngabaqashi bakho, ayiphethwanga ngabazali bakho, ayiphethwanga uboyfriend wakho, ayiphethwanga ngumyeni wakho. Impilo yakho iphethwe nguJehova. Ingakho athi amabhalayo makebhala athi ningakhathazeki ngalutho. Because into yokuqala esijabulisa ngayo uSathane ujabula so make sibona sikhathazekile. Asibene ebusuku ubuthonga behli, ukhala umqamelo ube manzi, mawuthi uyalala ubuthonga behli. Kuke kube nezikhathi bazalwana uthi noma uphuza lamapilisi olala, uyazi amapilisi okuthiwa ngamapilisi olala, uthi uyawaphuza kungenzeki lutho. Dololo amehlo ayala ukuvaleka. Shaya 5 o'clock ekuseni dololo. Because kunalento ehleli lapha enhloko yakho oyicabangayo. Because the devil, the reason why uSathane ukubonisa nje ama-failures ukuthi lento angeke ize yenzeke. Wena nje sala somthandazela lo mntwana ukuthi uJehova makamthathe noma ngafa noma ngathini ngoba lento ayisozizishintshe. Yinto elapha kuwe iyakukhathaza, awazi ukuthi mawenze njani, awazi balo mntwana ndingamtshintsha kanjani abe yilento engifuna uba yiyo. The Bible says ningakhathazeki ngalutho. Amandla omthandazo. uSathana into esimjabulisa ngayo simjabulisa ngalento ukuthi the time ubona izinto zingahlangani bese usemadolweni uthi kodwa baba ngiyabonga, ngibonga ukuthi wena uzokwenza. Ukuthi uzokwenza kanjani wena Jehova uzothini uzokwenza. Akusikimi ukuthi uzokwenza kanjani, akusikimi ukuthi uzokwenza nini, akusikimi ukuthi uzokwenza kanjani, but the fact that I know wena Jehova uzokwenza. Yabazalwane, uNkulunkulu ufuna abantu abathi mabeya kuye baye nomthandazo wokubonga. Bathi Nkosi ngiyabonga, ngibonga ukuthi Nkosi sokwenzile. Nkosi ngiyabonga, ngibonga ukuthi nginebhuku elilodwa. Nkosi ngiyabonga, nesicathulo sami esisodwa ngiyabonga. The only thing uSathane esimshaya ngayo ngeheart attack yikubonga ukuleso simo kuso. Iyodwa into edida uSathane, iyodwa into confuse uSathane ukuthi akubone ubonga usenhluphekweni, akubone ubonga udumisa uphakathi kwengcindezelo nasenhlungwini bese uyabonga. Funda mfundisi,
phinda le verse. Ningakhathazeki ngalutho. Number 1, iBhayibheli lingathini? Ingakhathazeki. Okusibulalayo yikwenza umath 1 + 1 + 2 + 2 akuhlangani. Uyathatha uyabeka vele akuzukuhlangana. iBhayibheli lithi uJehova wamthatha uJosepha wayamenza ugovernor, wayeba ngumphathi engenama graduations, engenama diploma, engenazinto adlule kuzo, ngoba uJehova wayigcwalisa izwi lakhe ukuthi angehluleki mina ukuthi ngikuthathe ngikususe la ngihambe ngiyokubeka la. Bathi bona besabheke ukuthi ngeke mina Jehova ngingakwenza. Kusuka kuphi? Kusukela entweni ukuba ungakhathazeki. uJoseph wasiphuphela iphupho, watshela abafowabo wathi ngiphuphe iphupho, ngiphuphe nginiphethe. Uma sebemlwisa bathi bona hey wena ucabanga ba singaphathwa nguwe uyilast born lapha ekhaya, bakhona abangcono kunawe, bakhona abadala kunawe, bakhona abafundile kunawe, ungubani wena? Wathi mina angishongo next kodwa ngiphuphe iphupho. Zange abanaka babemkhuluma kabi, zange abanaka babemtheza amandla, zange abanaka babesithi uyini wena, kodwa wami ezwini wangakhathazeka. Iproblem isasebuthenini usuke ususe ifocus kuJehova, ufocus ebantwini ukuthi abantu batheni. Ngoba vele abantu abazokutshela yona bazokutshela ukuthi ubungubani wena, uzenza ngcono, yehlula bomkhulu, yehlula abazali bakho, wena ubungubani. Kodwa into yodwa the Bible says ningakhathazeki ngalutho. Sibethwa ukukhathazeka abazalwane. The reason why eminye imithandazo yakho ungekawubona amandla kaNkulunkulu, ake ngikutshela into yokuqala, ukhathazeka. Uyathatha uyazama ueda 1 + 1 akuhlangani, ube ngaye uzama ukwenzana akuhlanga. Ningakhathazeki ngalutho. Ngifuna ukukhuluma ngamandla omthandazo part 2. The reason why singawubona amandla kaNkulunkulu sisuke sikhathazeke kakhulu, you worry too much. That is the only problem. You worry too much. And then when you think ukuthi wena uhambela uNkulunkulu phambili, mina hayi not me, angeke ngikhona, isikhathi sami sesihambile, sengimdala, sekwehlule konke. Uphizi uyabala 1 + 1 kodwa still akuhlangani. The Bible says ningakhathazeki ngalutho. Funda mama ono, phinda le verse. Ningakhathazeki ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Come class, let's listen to this sentence very carefully. Mazaziwe ngu. Bambalela gama. Zaziwe ngubani bazalwane? Izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Andikwazi ngomtshela ubaba kaBoy, ngoba phela masenhlukene ubizwa baba kaBoy igama lisekho. Sazi lo boy ohlala nguBoy kuze kube nini. Angikwazi ngamtshela ubaba kaBoy ngoba ischool fees sona ngiyasidinga. Kumele ahlangabezane nami ubani? Ubaba kaBoy.
hayi phela lo mntwana ngowethu sonke nobaba kaBoy. Ama-school fees engingabhadalayo kumele awazi ubaba kabani. Kodwa iBhayibheli lithi izicelo zenu mazaziwe ubaba kaBoy, umakhelwane, umamncane, umakazi, ubhuti wakho. Uzihluphelana uhamba ukhuluma inkinga zakho kumakhelwane, uhamba ukhuluma inkinga zakho kumamncane. Athi nimbone lapha nje, uma beningamncedanga ngalamdoko ngaba kavukanga namhlanje. Ngimzame ngomdoko wegcina, ufike eqhaqhazela, azongezelele, ufike eqhaqhazela, ngamzama ngomdoko wogcina. Makhelwane loyo, umamncane lo, ubhuti wakho loyo. Ingakho uNkulunkulu athi izicelo zenu mazaziwe nguwe. Uma uye emkhulekweni ufike uvala uqango uthi baba lo mntwana ngamphiwa nguwe, akazukhuliswa ngubaba kaBoy, uzokhuliswa nguwe Jehova. Wena uyiprovider yami, wena uyinto yonke empilweni yami. Ngihamba ngoqotho ndikhonza izwi lakho, ngiza kuwe mzali, ngiza kuwe themba lami. Thatha inkinga yakho yokuyinikele kuNkulunkulu. Athi ubaba kaBoy mawuhlangana naye eKimpton Park, athi sawubona sesi, uright boy, uthi hayi uright bhuti. Futhi ungasambiza uright bhuti. Isikole fees si-right kodwa sikahle, si-right, konke kuhamba kahle. Uright kodwa awufuni ukuncedisa, ngithi ngiso. Konke kuhamba. Yebo. Umuntu okwazi ukutshela ubaba kaBoy ukuthi konke kuhamba kahle, nomuntu odepende kubaba kaBoy, vele kuba nomehluko, ngoba lothi kuhamba kahle ugcwalisa izwi. iBhayibheli lithi umama seShumeni oshonelwa ngumntwana uthe mhlangabeza ulantuka wathi kuye kwenze njani, wathi ngithi konke kuhamba kahle. Umuntu othemba umthandazo loyo, ngoba umuntu othemba umthandazo okufile kuyavuka. Umuntu othemba umthandazo uyazi ukuthi indaba yami iphelele kuJehova. Ngoba bakhona abanye bazokubuza, bakubuza ngathi bafuna ukukunceda, bathi uright kodwa unayo into yokudla ekhaya, ungibuzelani into yokudla mawufuna ukukunika? Uma ufuna ukukunika waye uNkulunkulu engakuthinta ukunike, ungabe ushona ukubuza. Nginike into yokudla mina bese ngithi ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Ungabe usangibuza baba kaBoy, uright, isikole fees si-right, ukudla ku-right. Hayi ke osisi ubona ismile sakhona akukho right, yazi akukho right. And ubaba kaBoy sekenomfazi wakhe wakushiya. Yabona. Ubonakala lokhu mina ubaba kaBoy onomuntu wakhe emakhoneni, umtshela inkinga zakhe, ucela abo rice, ucela abo coffee, ucela emuntwini wrong ngesikhathi esi-wrong. The Bible says izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu. Namanje nje ukungibona ngilapha ngiswele nemali yokubuyela emuva, ungizame phela. Sho baba kaBoy, angizame phela. Ingayeka ungweni ukuzama seyikhumbule zakudala. Yokunika nalo ongayicelanga. Yokuthi ucela i10 akunika i1000. Funa indlela yokubuya kancane kancane. Bible lithi izicelo zenu mazaziwe Funda mfundisi, funda mamasondo kule verse. Ngizohlala nje kule verse namhlanje ngiyindawo. Ningakhathazeki ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho.
Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. ukukhuleka nokunxusa nokubonga. Asesiye kule ndawo yokubonga endikhulume ngayo. uNkulunkulu siyambonga bazalwana, izinto zingahambi kahle. Khuleka, ukunxusa nokubonga. Uma siye emadolweni siyothandaza, asifiki sicomplain sizilinganise nosibani ukuthi uzibani udrive imoto enhle, uzibani uhlala kahle, uzibani udla kahle. Mina Nkosi koze kube nini? Siya kuJehova ngokubonga. Amen. Bengisatshela abo baba ekseni ngithi nge-18 zika August 2008, I can't forget that day. Suke lapha sithi sisemsebenzini, masithi sisemsebenzini sifike ikhampani ivaliwe khixi. Sisuke izolo ku right, mase sibuya ikhampani njani? Sebuya ngokuthi wena uthemba bani. Abakholwayo bafike bangene ekamereni uthi baba ngiyabonga. Ngiyabonga Jehova ukuthi ubone kukuhle. Kube licebo lakho Nkosi ukuthi nalomsebenzi uphele. Ngiyabonga. Bonga uNkulunkulu like ever before. Ngiyabonga Nkosi ukuthi indlela uzoyenza. Ngiyabonga ukuthi Jehova uzongiprovide. Ngiyabonga ukuthi Nkosi angiyikuswela lutho ngoba ngithembe wena. Every time when you pray, bonga uNkulunkulu. Angakudlenzini. Ngiyahlukunyezwa ngulo baba, ngiyahlukunyezwa ngulo mntwana, ngiyahlukunyezwa ngabasemzini, ngiyahlukunyezwa nabo aunti. Kodwa ithi mawungena ekamereni uthola isikhathi, baba noma bekuhlukumeza emsebenzini bakhona bangifisela ukuthi ngabe ndingasuswa kungaphela ngami. Bonga. uJehova uyamthanda umuntu obongayo. Iyodwa into esihlula ngayo uSathana yikubonga. Bonge baba, ngiyabonga. Ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga. Ngiyabonga. uJehova ehlele ezulwini ebheke ezantsi emhlabeni, ebona umuntu onesicathulo esisodwa, ephakamisa izandla ehlele emkhukhwini, abonge. Kodwa khona abahleli kuma mansion abakhoma ngemali zabo. uJehova uyabona ukuthi kungani ngeke ngimbusise lo, ngoba uyakwazi ukubonga, abonge kungabongeki. Uyakwazi ukubonga, abonge kubuhlungu. Ingakho right through iBhayibheli uma likhuluma ngomthandazo likhuluma lifake ukubonga. Celo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokubonga. Baba, lo mntwana ngamphiwa nguwe. Utshwala nenyawo ubhezana zifundiswe yini, kodwa kusalayo ngumntana wami. Ngiyabonga ukuthi uzoshintsha nini, uzoshintsha kanjani, uzoshintshwa yini, waziwa nguwe Jehova. Ngiyabonga. Bonge konke baba, ngiyabonga. Bonge kungabongeki. Amen. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka, ngokunxusa nangokubonga. Amen. uJehova uyabongeka bazalwane. Ake siye encwadini kaDaniel chapter 6 verse 10. Daniel chapter 6. Daniel 6 verse 10. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe
wangena endlini yakhe. Amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalema. Wabuka ngamadolo kathathu ngosuku, wakhuleka, wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Amen. Amen. IBhayibheli lithi uDaniel esekwazi ukuthi incwadi ibhaliwe. Uma sikhumbula kahle, yile ncwadi eyimelana naye. Yile ncwadi eyibhalwe zonke izinto ezimbi ngaye. Yile ncwadi eyibhalwe ngokuqeda ngaye uDaniel. Yile ncwadi owayesazi ukuthi bonke bahlangene ngaye. Kodwa lithi iBhayibheli esekwazi ukuthi incwadi ibhaliwe. Amen. Unenhlanhla wena owazi ukuthi izizwe lonke liyakuthanda, nomakhelwane bayakuthanda, nasemsebenzini bayakuthanda, yonke into ikuhambela kahle. Blessed, ubusisiwe wena. Kodwa lithi iBhayibheli uDaniel esekwazi ukuthi incwadi ibhaliwe. Ngoba njengoba uhleli lapha nje bakhona ababhala incwadi ngawe. Yabona njengoba uhleli lapha nje bakhona bokomhlaba uyalingana. Bathi akhonto engaba sifunayo, sifuna nje ukuqeda ngaye. Njengoba belapha nje bakhona abalayita amakhandlela amnyama namhlophe nabomvu abafuna ukuqeda ngencwadi ngempilo yakhe, babhala incwadi ngawe. Iyodwa nje into endiyifisayo, ndifuna umbone engaphumeleli, ndifuna ukumbona ekhala, ndifuna ukumbona. Bazalwane, John 10 verse 10, the Bible says the devil came to kill, to steal and to destroy. Ayikho into uSathane ayizele emhlabeni ngaphandle kokuthi azele ukuzofaka wena enyembezini. Funda John 10 verse 10. Angifundele John 10 verse 10. Iselakalizi kungekokweba. 1. uSathane uzele uzokwenzani? Uzokweba. Usathane akangomngani wakho. Abathakathi abangobangani bakho. Ama-devil worshippers akusitshomi zakho. Ziyi-3 abazifuna kuwe. 1. Funda. Iselakalizi kungekokweba. Ukweba Nokubulala. Ukweba, qale ngokweba. Kwakumnandi nobaba kaBoy nithandana kukuhle, kwajikaphi? Wangena uSathane wantshontsha injabulo yakho. Wafezekisa isiqo sokuqala, ukweba. uSathane akafuna ukubona uhleka, akafuna ukubona usmile. uSathane akabe chomi yakho, into nje ayizele uzokweba the little thing that you have. Uzoyithatha. Ubhala incwadi. The devil is writing. Wena nje bulala uzokhona nje uzobheke phezulu. uSathane akalalanga uyabhala. Iselakalizi lingazange uzokweba. Number 1. Nokubulala. Nokubhubhisa. Nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila. Lalela ke uJesu ukuthi uthini? Anandaba ukuthi uSathane uzeleni. Anandaba ukuthi uSathane uthini. Anandaba ukuthi uSathane, kodwa mina ngizele ukuthi banokuphila, ukuphila okucimana. Amagama uJesu uthi ngizele ukuzo-oppose imisebenzi kaSathane. uSathane ethi kumnyama, mina ngithi kuyakhanya. uSathane ethi kuyaphela ngaye, mina ngithi kuyaqala. uSathane ethi akayindawo, mina ngithi fire is going. Amen. Uthi ku verse 11, mina ngizele ukuthi babe nokuphila,
Ngamanye amagama ngizokuphoza konke uSathane akushoyo. Funda mama Sonto. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho uchichile, babe nokuphila, babe nako futhi kunjani chichime. Uyabona uJesu mayisithi nibe nokuphila okuchichimayo, uthi ngifuna simswabise uSathane abone noma edlula ngendlela. Kunomehluko uma inkomithi ungayigalela amanzi ibe ku level elinganayo, kodwa uma seyichichima ibona namuntu odlulayo ukuthi that cup is overflowing. Iyachichima ndlandla, iyachichima. Ngamanye amagama uJesu uthi I want to shame the devil. Noma ngathi uzokweba azobulala, kodwa mina ngizele ukuthi kube nempilo echichimayo. To oppose the devil. Oh, amen. Uma uSathane etakwenzeki athi uJehova kuyenzeka. Uma uSathane uyaphela athi uJehova uyaqala. Lithi iBhayibheli uDaniel esekwazi ukuthi incwadi ibhaliwe wangena ekamereni. Buyela kuDaniel. Uma uSathane eqedela izinto ezithi uyaqeda ngathi siya kuphi? Emadolweni. Siya emadolweni. Sibheke eJerusalema sithi baba ithemba lethu likuwe. Funda uDaniel. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Wangena endlini yakhe, amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalema. Nkosi yami, waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. wakhuleka abazalwane. Waguqa ngamadolo kangaphi? 3 times. Waguqa ngamadolo kangaki? 3 times. Ebhekisa kuNkulunkulu. Wathini? Wabonga uNkulunkulu wakhe. Wathini bazalwane? Ubongani kanti abantu behlangene ngawe? Uhlebongani abantu bethi bafuna ukuqeda ngawe? Ubongani abantu ngebekujikele? Wabonga uNkulunkulu. Wathi baba ngiyabonga. Ndiza kuwe ngomkhuleko ngizokubonga. Funda mama. Wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Nkosi yami. Funda verse 11 12. Ayesekuthana lawo madoda. Amfumana uDaniel ekhuleka. Hey, enxusa uNkulunkulu wakhe. Amandla ani bazalwane? Amandla omthandazo. Noma bethi bayasondela bamthola enjani? Khuleka. Asisuki emkhulekweni ngenxa kuma izimo zithini. Asisuki emkhulekweni ngenxa abantu bathini. Asisuki emkhulekweni ngenxa ama situations enjani. Njalo nje noma bemfuna bamthola enzani? Thola khuleka. Makathi noma uSathana ekwenzani noma ngakufuna midnight makakuthola usemkhulekweni. Ikhona ingoma esasihlabelela kudala ama 1960s nangekabi ikhona. Nama 19 bani 60s mina nangekabikho. Okhona thina abo mama mashini. Layithi sikhululiwe mayibongwe inkosi, sikhululiwe ngegazi sasiboshiwe
komthandazo uthi sikhululiwe mayibonge Inkosi ngoba nalezinto uSathane bethu uyazama ngeke ziphumelele sasiboshiwe ngamaketana kaSathane sikhululiwe mayibonge Inkosi sikhululiwe mayibonge Inkosi sikhululiwe athi kothula uJesu abese sithi sisindisiwe mayibonge Inkosi sisindisiwe sasiboshiwe ngamaketana kaSathane sisindisiwe mayibonge Inkosi bamthole khuleka uDaniel amafestela akhe ebheke eJerusalem athi baba noma kunje kodwa wena baba uyabongeka Jehova ngcwele noma isimo sikanje kodwa wena Jehova uyadumiseka yebo kubuhlungu manje kodwa wena baba uyadumiseka yebo basanje nengane ethuthule ngokungulala kodwa wena Jehova uyadumiseka sisindisiwe ngiboshiwe ngamaketana kaSathane sisindisiwe mayibonge Inkosi yebo umuntu obongayo akanasikhathi sokujabulisa uSathane yebo umuntu obongayo akanasikhathi sokutshela ukuthi uSathane wenzani unesikhathi sokudumisa uthi baba wena uyadumiseka babeka kwigama liyadumiseka noma isimo sinje kodwa wena uyababazeka kodwa wena umuhle njalo kodwa wena uyaphakamiseka aba uyabatshazwa ithi iBhayibheli labakuthola uDaniel ebheke eJerusalema ethi baba wena umuhle baba wena umuhle amanje omkhuleko part 2 uJehova uyabongeka kungekho mnandi uJehova uyabongeka kubuhlungu uJehova uyabongeka singene esibhedlele angena umuntu atengenile sibonge sithi baba siyabonga sibonga ukuthi ungena kona ungenile kodwa uzophuma sithe sobona umfundisi uDlamini wafika uBamaseko wathi sizokulanda sisabuyila very simple word sizokulanda asishona isikhuluma ukuthi hayi Nkosi umphilise umvuse kwathini sizokulanda uyaphuma wena la namhlanje kuphi sikhuluma izwi uma uSathane esivalela we speak the word of God sithi lalela Sathane lapha sedlula Yebo, yes. Verse 17 sikhululiwe ehlanayo bayilongi Daniel 6:17 sikhululiwe
ufakiza izangosi kubonga umuntu aqula isikhululiwe manje wangena ekamereni uDaniel wabonga amafestele ebheke eJerusalem bazalwane asibonge uma kukuhle kuphela funda verse 17 Kwase kulethwa itshe kwalethwa itshe sebeqede konke abakwenzile bathi bafuna umbamba ekugcineni sebemfakile phakathi indaba seyeqhubeka akazange akhulekele ukuthi bangangifaki emgodini ngoba kunezinye izinto uma sikhuleka you must know ukuthi ukhulekelani umthandazo kaDaniel azange ube ukuthi inkosi uJesu ngicela bangangifaki wakhulekela ukuthi baba ngicela amandla akho abonakale wena bayangifaka wena bangifaki kodwa into engiyicelayo ukuthi amandla akho mawabonakale kunezinye izinto masingabantwana bakaNkulunkulu asikhulekela ukuthi singangeni emlilweni sikhulekela ukuthi baba sizongena emlilweni kodwa amandla akho azobonakala phakathi emlilweni uDaniel uma wayebheke ebheke ezulwini wayengakhulekela ukuthi angangeni emphandweni engonyama wakhulekela ukuthi noma sengenile inkosi kodwa amandla akho mawabonakala be careful ungakhulekela into ezirong that's why sithi uJehova uyabongeka noma kunjani noma kubuhlungu uJehova uyabongeka awubongi ngani baba wabhoyi wakushiya because namhlanje ngabuka ithwasa Ngiyabona awubongi ngani baba kaBhoyi wakushiya ukuze wenzane nensindiso yini into engcono into abangabe siyophatha kuwe namakhandlela amhlophe nani nokuthi namhlanje usendlini yenkosi awumbongi ngani uNkulunkulu ngoba imfundo lokula muntu uzazi kahle ukuthi ngabe ukuphi wena namhlanje wakukhipha uJehova athi manje ukhiphe kulo muntu kodwa khona uzobenefita wazane noKristu Jesu inkosi kunezinye izinto ezibonakala zibe ngathi zibuhlungu for umzuzwana kanti uJehova uyazi ukuthi kukhulu kuhle akulungiselela khona uma bosenobaba kaBhoyi even ukuthandaza ngaba uthandaza abutshela kahle ukuthi uyarasa aba kaBhoyi noma seyintombazana kuthiwa ngubaba kaBhoyi uJehova ezinye izinto ziba ngathi zibuhlungu kanti uJehova khona lapha kulumula khona izinto akukhipha kuzo nami nje zikhona izinto uNkulunkulu wangikhipha kuzo ngithi ngiyazama kodwa uJehova wangikhipha wathi uma kula angeke ngeke nginesizathu why ngafuni ukuthi kube kanje uyangilumula uNkulunkulu I remember very well some years ago mfundisi ngithola somebody ufuna ukuthatha angise I think kuma 98 97 lo minyaka yabona uthathwa ngumlungu athi kuhambisa overseas kwakuyinto enkulu qonda ukuthi yabona ngizoba yimillionaire I'm gonna be a millionaire sehlele umlungu sethi uqedile wala uJehova angeke uye ngikufuna lapha wena ushumayela ivangeli uyathanda noma uthanda ngikufuna kuphi uyathi uJehova mangikhumbuza athi namhlanje ngaba uyibusinessman uyimillionaire kodwa lemphefumulo engaka yonke ngabe sesogweni kunezinto uNkulunkulu akumake angaxabisi lento wena oyibona ixabisekile ukutholakala komphefumulo wodwa phambi kwesihlalo sobukhosi kuyinzuzo emazulwini more than being a millionaire
Amen. Amen. Ukuba khona nje komuntu othi hayi ngaze ngamthola uJesu ngale ntshumayelo lo baba, it is a blessing. Amen. Kuyangisiza ukuthi ngihlale namamiliyonea abantu befe ezonweni. Makukholwa yedwa othola uJesu ngenxa yami. Wow. Phakama bo Elisha nabo Abraham ezulwini bathi waze wasebenza ndoda. Kuyangisiza ukuthi ngithola umhlaba wonke ngilahlekelwe umphefumulo wami. Lithi iBhayibheli sebekwenzile konke, funda. Okay. 17. Kwase kulethwa itshe, Walethitshe. labekwa emlonyeni womphando. Yebo. Inkosi yathi namathiselisa ngendandatho yalo nangendandatho yezikhulu zayo, ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Inkosi yayisiya endlini yayo yobukhosi, yadlulisa ubusuku izila. Izinkenezo zokubethwa azilethwanga kuyo, nobuthongo bayibalekela. Hey. Uthinte ongathintwayo. I don't care noma ngaba nguboss wakho okhukumisa wena noma ngumntwana kaNkulunkulu. Ebusuku mabaya abantu belele yena kalali. Kunalento ethi uhlukumeze umntwana wami. Ngeke ubuthongo behle. iBhayibheli lithi lenkosi ubuthongo zange behle. Ingathi ikhona into eyintshela ukuthi namhlanje uphezulu umntwana zange behle kwaletha ukudla yazile ukudla kungena inhliziyo imnyama ngoba uDaniel uye wathandaza. Wangena emphandweni ngwenyama waphinde wathini wathandaza. Funda. Inkosi yayisiya endlini yayo yobukhosi, yadlulisa ubusuku izila. Izinkenezo zokubethwa azilethwanga kuyo, nobuthongo bayibalekela. Thongo bayibalekele. Inkosi yavuka ekuseni kakhulu, yashesha yaya emphandweni wezingonyama. Yavuka ekuseni kakhulu yathini? Yashesha yona. Yashesha. Sekunalento emtshela inkosi ukuthi yabona ke inkosi uthinte umuntu othandazayo. Ngikhuluma ngamandla omthandazo. Yavuka ekuseni kakhulu yashesha. Funda. Wathi sisondele emphandweni kuDaniel, yamemeza ngezwi elikhalayo. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, Danieli, wena nceku kaNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo angakukhulula kuzo izingonyama na? uDaniel wathi enkosini, Ukhuluma amazwi okumkhamela. Namhlanje sewuyazi ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Namhlanje uyazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Ucabanga ukuthi mayizothi uyavula uzobona ama pieces. Funda. uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi. Yaphendula indoda yasezulwini. Yathi ngikhona Nkosi. Noma ngivalele nengonyama kodwa ngikhona. Azingenzanga lutho ngoba ngiyathandaza. Ngiyindoda ethandazayo. Funda. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe, uNkulunkulu wathuma ingelosi yakhe. wavimba imilomo yezingonyama, Nkosi yami. azingilimazanga, Nkosi yami. ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe Ungabi naqala phambi kwaJehova. naphambi kwakho, Naphambi kwakho. Nkosi. Nkosi yami. Zanga okubi. Nkosi yami. Funda. Yayisijabula kakhulu inkosi, yayaleza ukuba uDaniel akhushulwe emphandweni. uDaniel wayesekhushulwe emphandweni, akufunyanwanga mcothu kuye, Nkosi yami. ngokuba wayemethembile uNkulunkulu wakhe. Nkosi yami. Inkosi yayaleza alethwa lawo madoda ayemangalele uDaniel, aphonsa emphandweni wezingonyama, wona nabantwana bawo Nkosi yami. nawomkawo. Nkosi yami. Izingonyama zatheleka phezu kwabo,
zachoboza amathambo abo bengakafinyeleli phansi emphambili. Uyabona last week sifunde ngoElisha eshaya isizwe sama-Aram ngobumfama. Wathi Nkosi abala nami bashaya ngobumfama bangaboni. Namhlanje lapho sifunda khona asimzwa ke futhi yena uDaniel ukuthi ukhulekele ukuthi bangene. No. Asimzwanga. Sizwe nje ukuthi wayenzani? Wakhuleka. Amandla omkhuleko bazalwane. Sizwa nje ukuthi wakhuleka. Lithi iBhayibheli basebelethwa laba. Uma belethwa ingonyama zabathola belambile, zilambile. Zilindele nje ukuthi zibanqame zibaqede. Imile indoda yomthandazo. Imile indoda yomthandazo. Bazalwane, umthandazo unamandla. Umthandazo wenza kungenzeki kwenzeke. Umthandazo uconfuse izitha zakho. Umthandazo uletha konke naloko bekulahlekile bese kuyabuya. Romans 10 verse 10 sengivala. Romans chapter 10 verse 10. Siyoma ku verse 13. Bese ngihlala phansi uNkulunkulu womusa anibusise. Romans chapter 10 sifunda uverse 10 siyoma ku verse 13. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Umuntu uma sithandaza senzani bazalwane? Siyakholwa ngenhliziyo. Lento eniyithandazelayo Nkosi ngokukholwa izokwenzeka. Malibonke igama leNkosi. Lento eniyicela kuNkulunkulu uJehova uzokwenza. Funda mama. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Nkosi yami. Ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. Nkosi yami. Ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akayikujabhiswa. uJehova kamjabhisi onjani? Okholwayo. Siyabonga uNkulunkulu ngomthandazo. Masifika kuye sithandaza uJehova akamjabhisi okholwayo. Funda. Ngokuba akukho mahluko phakathi komJuda nomGreki. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke. Ubacebele bonke abakhuleka kuye. Abanjani bazalwane? He is not God of aba-rich, abampofu, ama-Greek, abanjani, kodwa ubacebele bonke abakhuleka kuye. Amandla omthandazo adiliza indonga. Funda verse 13. Ngokuba bonke bayakukhuleka egameni leNkosi bayakusindiswa. Bonke abanjani bazalwane? Abayakukhuleka egameni leNkosi bayakuthini? Aba-rich nabampofu, abamnyama, abamhlophe, abacebileyo, bonke bakhuleka